We can all tell stories. Not to make you, give you a sob story tonight. But sometimes you get down and you think, there's some weird people in this world. I ain't going preaching this. There's people in this world that says all the right stuff, but there's a weird spirit. Hayi mfethu, Sure. Mfethu yambuka futhi lo mjita mfethu odlulayo. Sure, imuphi, bro? Ah, ngikhuluma ngalo mjita. Scof. Eh. Sure. Mfethu, lo mjita mfethu angazi. Sayimtholi kahle mfethu. Hawu, umjita ogqele nje loyo. Hayi mfethu, kanye wenzeni? Usanda kwenzani? Awuze kubone phela ledla ebhele intwana igroza. Usikuvu makhuluvu mabhamuza ushisa nkawuza juzu umakhahlela bharibuka bukubuku yaliphezulu buka nthambolile umaphahla ngesithupha sihlakanipha isipha ezesansi isidumbu sakho mas sisiphakela izinja simisa usikisi zonke igebengu emgedeni komjiji ukhokhovula umakhuluvu umavula valahle la siladini kwi-president abanye bathi uMandela umarufat umotherfucker kasi ugqoqe ngokuhleka majayiva hleka nesitha kanti usakhanda iqhinga phatho chero phelipheli izinto ey'nuko kwestrobheri ngadideki leli hansi lento kuyigoqe ngebhedi sangakudansisela umqondo ngamavesi ebhayibheli sanokudidisa nomqondo agoqa fase ngoqonono sanokufasa iplaki ngogoloko masegeza izono sanokuphuma ngobumnyama masekuseni aphathe umnotho unhlangunde nosoyayo ithakazelo zalolo. Hayi man, anginogayi isikuva bethabe right. We hayibo, ubani yena? Hayi bo, u-right isikuva. Ayikho oh. nje leyo nto. Kahle sisi, uyawuthanda umndeni wakhe. Kahle ngabe. Hayi, ayikho lento eshoyo. We, Hayi udlela umona. Nokuthi ona uyathanda ukudlela abantu umona. U-right. Lalela ke. Yabona mfana Bheka. njengoba mzali. Umazi kanjani? Ngikushela Umazi nguma kanjani? phezulu dositiyela sulula duma ngomphikisa phodlela gquma didisahleka gwaqo gijima lalaphenduka haseru bevala isiladila siladilimuhlobisa shayiva luguluva ngebheni ukuphi ithemba mahumusha duduza Mr Storyteller ngeliriki inhliziyo igeza utalikholi inkundla ihlokomisa malala negane mawungakhokhi uzokhokhela igane kaqapha kaqaqhamu kwehla ikhofini goodbye mawumbomba yiphupha khanye ubizwa ngosiphamandla isibongo sakho ubiza umbamba ufike emshadweni enga-invayithwanga fika tshontshe ubamba nakwi-event engabhukhwanga jike qopha umlando yenekaso ophethe igatara manje sonke siyadansa sister sam sister down sister sam shisa inkawusi bathi udankeni ukhuluva lezi ithakazelo zakhe.